osebranchini yaseWilo Fontaine. Bingelela ubaba umpostoli, bingelela umama umpostoli, bingelela abazalwane bonke egameni leNkosi uJesu Kristu. Ngiyajabula efikile ubaba umpostoli kule ndawo. Kule ndawo kunemvukuzane. Bayazi umama nomvethe uthi njalo ukuthi uMasiphokazi ingako ngithule. Nomisi Mthembu naba bakhona. Kunemvukuzane la kule ndawo. Njengoba efikile nje ubaba umpostoli uthunywe uNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyazi ukuthi le mvukuzane isizothutha. Kunemvukuzane enganqeni ukuthatha emzini owodwa ababili. Iyashesha futhi le mvukuzane. Kuhamba omama, kushona omama. Iqale nje eduze kwami yeqa umuzi owodwa, yeqela kulomuzi, yathathwa ababili. Uyabazi bayabazi omisi Mthembu. Bomxo, yathatha uMamxo, yathathwa umazama. Yathi ukudlula kancane lo mvukuzane. Ihamba iyangala. Yayangena kaMakhaya. Kwahamba umama Makhaya. Imvukuzane, uNkulunkulu njengoba emthumile ubaba umpostoli, ngiyazi izothula le mvukuzane. Imvukuzane. Omama basheshe ukuhamba emhlabeni. Kodwa la bahamba bengamqedile u60. Munye ohambe eqeda u60 umama Makhaya. Ithema idlula le mvukuzane la idlula khona yeqimiza embalwa yangena kaDlamini kaSima. Ithema idlula kaSima yangena kaMtete. Idlula imizi e5 ngani noma emithathu noma e5 yangena kaMtete wahamba umama uMtete. Yahlehlela emuva yeza kumama uNyoka. Bancane labo mama imvukuzane le. Omama basheshe ukudlula emhlabeni. Angibabalo baba nabo bayashona. Kodwa vela amadoda vela yashesha ukushona ingako ngingawabali. Ngibalo omama bahambayo. Yadlula lapha ngithe idlule la idlule khona yakaMtete yabuya kaMtete yabuyela kumama uNyoka. Manje angazi Misi Mthembu niyabona nanti ibheke ngakunini. Uthi izonyathela. Kodwa uma ungazivumile izona izongena. Ma izona ungazivumile izongena. Ma ungakulahlile kwaSathane izongena. Ma ungasindisiwe ngokugcwele izongena. Ayizuvinjwa lutho. Amadimoni ayaya kuyiNkosi uJesu athi kunezinto zethu la siyangena. Ngiyabonga angisafakazi sengisho lento. Bengantshontshelwa la bengaphela khona la ngezansi kuwo lo line engushoyo yangeqa mina yahamba ngolayini. Bengizofakaza kodwa sengikhuluma ngingafanele ngiyaxolisa. Manje la mina ke kwathatha ingubo zonke ezikulayini ngithi mawusebenza uwasha ngolohlanu. Ngizwasha zonke bazithatha zonke ingubo zokuhamba kwasaleza sekhaya. Kwasuka umfana owakhelene nami uThabani nangu la ngenhla wangena emotweni wathi mazama siyahamba siyabalandela. Umuntu osantshontshelwa zibuya ingubo ebezithathwa ocingweni kodwa ezami zabuya. Bathi bamfica esahleli nazo. Zimanzi sazozineka qala besazidayisa. Babuya nazo zonke beziphethe. Ngelinye ilanga kwasa kamakhelwane kuthathwe kwathathwa ngisho ekamereni abalele kulona balele. Kwathathwa ngisho wonke lamabhodo abizayo. Kwachithwa ukudla kwachithwa phansi. La kami kwasumnyango uvuleke gengelezi. Kodwa bathathanga lutho ngazi babonani sebevulile babaleka. Kusho ukuthi babona umuntu wezulu. Babaleka. Ngoba umuntu wezulu uyawugada umuzi womzalwane. Kusho ukuthi bathi mebevula base begqekeze baqeda bangena. Hayi ke kweza ke manje sengishisela ukuthi lesasikhathi ngicela bandla ungikhuza. Mase shayile. Bathatha imoto ke manje, imoto. Mina ngiyalima engadini. Ngithi mfana bongifunela umuntu ozongilekelela le ngadini sengikhathele ukulima. Wahamba umfana, wahamba nomphela. Kanti useseThekwini. Kwaphela 3 days eseThekwini ngemoto. Ebehambe ngithi hamba la ngezantsi olanda umuntu kulabantu abafuna umsebenzi azongisiza la. Kwaze kwasa ngaze ngalala kwaze kwaba ingakusasa ucingo akasalibambi untshontsha imoto yami
la elibamba khona ulaphi ngiseThekwini. Hawu lo muntu ngoba uthi beyolanda uduniwe uyobulawa kuzothathwa imoto kwaphela insuku ezintathu. Ngiyathandaza mina ngalana angazi ukuthi bahlulwa yini ukuthi imoto bayithathe. Imoto yavela ngavuma ukuhamba sebeseThekwini ngashayelwa kwathiwa ozoyilanda nge-breakdown nomfana uyaphila nabo laba bemthunile bangena kuyo lo breakdown babuya nemoto banesibindi lapho badilika la egama ngithi unkosikazi ngeke ngibenze lutho usashona nani futhi wengeke abenze lutho bahamba sekuyasuka ke ngakusasa sebezo lo bebathumile sebemfuna imali ukuthi besobulala umuntu asimfuna imali ke manje akafile umuntu uNkulunkulu usemletha kumina usecela kumina ukuthi labantu labo bebehambe nemoto yakho bafuna imali manjena waziceba ngithi wena sibambana angikubophanga bengazi ukuthi wena angikubophanga sengiyakubopha ke manje ngoba manje usuzongifuna imali futhi manje akasangiphenduka hayi ke bese ke ngimthathisa kanjalo senginovalo lesikhathi uJesu Kristu uyinkosi Sivalele